noma isimo simanzozo tozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo. Thula kunesimo ebesiphakathi kukamhla ka1 noBongani. uBongani lo wase Vryhead bafowethu. So bekunesimo nje esingesihle neze, abaningi bembe besibona la khona kade bethukana khona, la kade bekhuluma khona ngezinto kade bekhuluma ngazo. So bafowethu usgwebo besibona sonke leyo nto. Kodwa usgwebo sentambo ngenxa ukuthi usondelene noyedwa walaba uthe mayekhuluma nabo kwavela ukuthi lento abadlali njengenjwayelo la ku social media kodwa iserious ngendlela eyisimangaliso. So uthathe isikhathi la wabona ukuthi mayethu uyabheka la ku social media wabona ukuthi umuntu mhlambe engamsebenzisa bebuka bonke nomhla ka1 ukuthi mhlawumbe umuntu abangamsebenzisa imina untethelele ukuthi mhlawumbe kulekelelwana ukuthi silungiswe lesi simo. So ke bafowethu siye sasikhuluma nje kwayisimo nje esihlala phezulu kwaso osukwini lanamhlanje. Ngathi ngithatha isikhathi sami ngamala kade ngikhona noma kade ngiphuthuma, kodwa ngenxa yokuthi ngiyafisa ukuthi izinto ezinjengalezi zilunge bafowethu. Abafowethu sabafowethu mangabe sisuka la ku social media siyahamba siye empilweni siyemhlabeni ku real life, yabo le la khona sesobonakala khona sesobonakala ipersonality ukuthi kwi social media uyilento iyona ngempela nima sihlangana nawe. So le yanto ithi ngelinye ilanga sohlangana kufanele siqhawulane bese kufanele ukuthi silwe manje ngoba saxabana kwi social media. So ayinhleke leyo nto. So sikhulumile into bafowethu yalunga, sihlangene kuyimina usgwebo sentambo kumhla ka1 bese kuba uBongani bafowethu. Yalunga yaphela bafowethu, siwatholile wonke amasayidi ngoba inhloso eyenza ukuthi sibathole bobabili kube kuukuthi nje sithola amasayidi onke bese wonke lamasayidi siwahlaziya bese sicela ukuthi lento ayidlule ngalendlela. Sibonge bafowethu kulaba bafowethu umhla ka1 noBongani ukuthi bavumelane nathi kulezi zimo, nabo balibona iphutha kulento, babubona ubuntsizwa ukuthi abahambi ngalendlela, babone futhi ubuntsizwa buka sgwebo sentambo ethatha isikhathi sakhe esikhathini sakhe ethi ngifuna ukuxazulula lezi insizwa. Wayeselithatha lelo thuba ukuthi akwenze lokho. Ngibonga ukuba ingxenye yokuthi le yanto ilungiswe bafowethu. So okuningi bafowethu noma ngabe sithanda ukukhuluma kangakanani kulesi yasimo sesikhulumile sadlula, kuningi enisazokubona ke ukukhombisa ukuthi le yanto kamhla ka1 noBongani idlulile. Angidlali ngani, ngikhuluma ngento eyenzekile, ngizoza ke nokunye kuseza nje okuningi okuzoba iproof nani nizobona ukuthi no kwi social media kufuneka abantu abanjena ke. Yabona bafowethu ezweni sakhile siyabadinga abantu abanjengosgwebo sentambo ngoba kakhulukazi ungene kule ndawo noma kule ndima ngenxa yokuthi uzwile ukuthi indaba kaBongani nomhla ka1 yasuka kakhulu ngegama labaculi, ngamagama abaculi. So izoba inkinga ngoba nababaculi. So ke ubone kufanele yena njengomculi ukuthi ayingenelele lento ukuze ayivale ngenxa yokwazi ukuthi abaculi thina abaculi thina njengabaculi sidinga nina ukuthi nisisupport, sidinga nina ukuthi la ku social media njengoba nikhona nini nisuke niphusha umusic wethu. So kudingeka ukuthi izinto ezinjengalezo sibheke sibone ukuthi zingawulimaza futhi nomculo ngoba bakhona abantu abasuke bethembile ukuthi uBongani uzophusha, uNtethe uzophusha, umhla ka1 uzophusha. So uma ngabe kukhona isimo esinjengaleso kubangwa indaba yabaculi noma yomculo, khona ozohoxa athi mina ngeke ngisaphinde ngokuphusha umculo. So lokho sekusho ukuthi sebelimela abaculi ngoba sekunqamuka umuntu oyedwa obebalekelela ukuthi kuphushe kumculo. Umculweni nje kuphushwa kushawa kangaka kuduculwa amamiliyoni kanje kuzana kuma digital stores. Ilento yokuthi sikhona kwi social media siyaphusha. Angibonge kusgwebo sentambo bafowethu udlale enkulu indima kuloliya daba lwalunga, siyabonga kakhulu. Ubunsizwa ngithe kusgwebo ubunsizwa ibona lobo. Ngibonga nami ukuba ingxenye bafowethu yaloliya daba lwaxazululeka lwaphela ngikhona. Siyabonga bafowethu. Habe